uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, siyabonga Nkosi ukugcinwa, siyabonga ukulondolozwa. Sesikule nyanga yesibili onyakeni u-2026. Nkosi, siyazi ukuthi bekungenzeka singafiki, kodwa konke kungomusa wakho. Sisize-ke Nkosi ukulibambisisa leli thuba, sihambe ngokuqaphela endleleni, sibhekisisa imibhalo, sihlolisisa ukufunwa inhliziyo yakho. Sisize Baba wethu ongcwele. Siyazi ukuthi ngokwethu inyama yethu ibuthakathaka kakhulu, kodwa umphefumulo wona noma uvuma, siyahluleka endleleni. Siyacela-ke Nkosi ukusizwa nguwe, usiphakamisele phezulu, usenzele iy'nyawo ezinjengezendlu zelekazi, eziqinile, ezihamba endaweni enzima. Nkulunkulu wethu, siyakwethemba ngoba izwi lakho liyasikhuthaza, liyasho ukuthi liyisibani ezinyaweni zethu, lisikhumbuze ukuthi uthe wena, Nkosi yamakhosi, ngeke uvume nokuthi unyawo lwethu lushelele. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Iba nathi-ke sizazi ufunda izwi lakho, khulume ngalo Nkulunkulu wethu, kulo nalo odingayo ukulizwa. Siyazi ukuthi Nkosi, ngesinye isikhathi siyalidlulisa, singaliqondanisi nathi, singabi nakho ukuqonda ukuthi mhlawumbe njengoba silizwa esilungiselela isikhathi esizayo, mhlawumbe njengoba silizwa singekho kuleso simo, kodwa kunesikhathi esizayo ngoba wena ubona kude, wazi kude sidalwe nguwe. Siyabonga Nkosi, uJesu Kristu inkosi. Licaciseke kithi ngamunye ngamunye. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyaxolisa sengisukuma kanzima kakhulu. Iminyaka phela ihambile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Siyamdumisa. Izibongo zonke sifanele yena, akekho njengaye. Akekho nesingamlinganisa nje naye ukuthi alingane. Siyambonga kakhulu. Inhliziyo yami iyayitusa kakhulu inkosi. Ngizocela-ke bancele sifunde encwadini kukaLuka. Ngizongixolela nje izwi lami alisho kahle. Futhi-ke le nkonzo ngiyenza manje ebusuku ngenxa yokuthi kusasa kunohambo sizolithatha ngokuvunyelwa inkosi. Uma kwenzeka-ke luvumeleka lolu hambo, shuthi ngizobe ngisendleleni nje usuku lonke. Ingakho-ke bazalwane, ngizobekezelela. Izwi lami liyasho ukuthi fanele ngabe sengilele. Siyambonga kakhulu-ke nokuNkulunkulu wethu owenza ukuthi iy'khathi zethu zibe flexible. Kungathi uma ngabe sikufanele ngabe usulele uvele ulale ngempela, noma ngabe isimo sikuvumela ukuthi ulale. Sizofunda incwadi kaLuka, chapter 21, siqale ku-verse 16. uLuka chapter, ivangeli ngokukaLuka chapter 21, siqale kufunda ku-verse 16. Kufundeka kanjena. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Xolo. Asifundeni. Yebo, niyakukhashelwa nangabazali, nabafowenu, nezihlobo, nabangani. Abanye benu bayakubulawa. Verse 17. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami. Verse 18. Akuyi ukulahleka nalo unwele lwekhanda lenu. Verse 19.
Ngokukhuthazela kwenu niyakuzuza imiphefumulo yenu. Ngicela ukuyiqala phansi-ke ngiyihlanganise yonke sifunde-ke futhi. Yebo, niyakukhashelwa nangabazali nabafowenu nezihlobo nabangani, abanye benu bayakubulawa yibo. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami. Akuyikulahleka nalinwele lekhanda lenu. Ngokukhuthazela kwenu niyakuzuza imiphefumulo yenu, uJesu Kristu uyinkosi. Le ndaba-ke bazalwane, ngiphe isihloko esithi kunenkokhelo ukulandela uKristu, noma ukulandela uKristu kunenkokhelo. The cost of following Christ. IsiNgisi sikufinyeza kube kahle, kube kufushane. Uma ngibheka la, uma ngabe ubheka impilo yenkosi uJesu, sizokhumbula ukuthi wahlupheka, ezelwe ngakho kodwa, akazalelwanga amashiti namhlophe naseyibanini ezinhle nasembhedeni enyakazayo, kodwa wazalelwa emkhombeni wenkomo. Ekhulelwe, uMaria akazange agijime eklinikhi atotoswe ngandlela thize, kodwa kunalokho kufanele akahambe anqamule iy'nkalo, ahambe asuke la eye khona nomyeni wakhe baze bayofika eBethlehem. Esezelwe kwanyakazwa, uHerodi wakhipha umyalelo ukuthi kubulawe iy'ngane zabafana ngoba engazi ukuthi okuyena yena yimuphi. Kusho ukuthi kwakufanele akacashiswe, nalapho kwafanele ukuthi akathathwe kuhanjwe naye kunqanyulwe amazwi ekubaleka. Kwangesiyo impilo entofontofo le ayiphila. Sidlule-ke lapho, wakhula-ke, kwafika la eseqala khona umsebenzi ayewuzele emhlabeni. Wayengathandwa ngabantu, wayengaqondwa, wayengaqondakali. Wayenokudeleleka, enokubukelwa phansi, enokunyanywa, ezondwa ey'phathimandla, kwaze kwaba sekufeni kwesiphambano. Uma-ke bazalwane thina sithi silandela yena, sizohlangana nazo zonke lezi zinto. Kukhona lento okuthiwa eBible School kuthiwa izimpi zobizo. Uma ngabe inkosi ikubizile, uba nezimpi ohlangana nazo ey'qondene nawe. Ziyaba emphakathini, zibe emndenini, zibe kuyifemili yakho. Uma ngisho emndenini, ngisho kwababomncane, kwamamncane, kwabani ehlotsheni. Kodwa uma sekuyifemili, sekula immediate, unkosikazi wakho, yey'ngane zakho, umyeni wakho, izimpi okufanele umelane nazo. Yingakho-ke ngiyithe kule ndaba isihloko sithi kuyintengo, kuyi-cost. Angazi isiZulu ukuthi sibuye singaqondisi kahle, angazi noma imina. Kodwa uyabona ukuthi ikhona into okufanele ukuthi ungayihlanganisi nemali noma nentengo, kodwa ubone ukuthi lokhu kuyinkokhelo thizeni. Njengoba nje kufanele ukuthi kube khona esizokuzwa, into ezoncinza kuthina ukuze sazi ukuthi silandela uKristu. Isho njalo ezwini lakhe uthi, ofuna ukuza emva kwami makazidele. Lelo gama nje lilodwa lokuzidela kusho ukuthi uyeke ukukhathazeka ngayo yonke into. Awunaki ukuthi kodwa kuzothiwani sengibonakala ngilandelana nale ndoda, kuzothiwani sengibonakala sengingasenayo lento, mhlawumbe kulinganisa, sengingasanayo lento yokuhloba, sengingasagqoki ney'mpahla ey'bizayo. Kuzothiwani? Uyazidela.
into enhle futhi ngokuzidela uma uzozidela ulandele uKristu, ufumana ukuthula, uzuza nje ukuthula okumangalisayo emphefumulweni wakho. Angikho-ke lapho bazalwane, ngisela ukuthi kungaletha ukuthi ukuhlukumezeka. Ukulandela uKristu kungaletha ukuhlukumezeka, ukunquma nje ukuthi sengisindisiwe. Ake ngilinganise, mhlawumbe ubuye enkonzweni umenywe umngani thizeni, umngani eniphila naye. Khona abangani esiphila nabo la ngaphandle, kodwa ngenxa yokuthi bakhuliswe emakhaya asontayo bese bengaphuthwa yisonto. Then bese ethi umngane ngivakashele esontweni lakithi, bese uyaya. Kanti uzofika wena laphayana kuthi makubizwe i-altar call usukume, kube khona ukushintshayo empilweni yakho. Uzoqala yena kuqala kuhleke uma kuthi akasizakele. Kuyadlula lapho useyakhesa usethi uzenza into engcono, uzenza into engcono ngokuya kanye nje esontweni, usezenza into engcono. Abe setshela nabanye abangani bakuhleke, uhlukumezeke ngaleso sikhathi. Ithi-ke le ndaba sifanele ukukulindela lokho. Sifanele ukukulindela emndenini yethu. Kulezi iy'nsuku kuvamile nje nasebandleni lethu, kuvamile abantu behlukwa izingane zabo ngoba sebethathe insindiso, behlubukwa ngabayeni, bahlubekwe ngamakhosikazi ngoba bethathe insindiso. Siyakubona, siyahlangabezana nakho. Kodwa-ke okubalulekile ukuthi kumele, njengoba lisho lelizwi kade silifunda, lithi ngokukhuthazela uyakusindisa umphefumulo, uyakuzuza umphefumulo wakho. So ngizothi-ke namhlanje bazalwane, akusiyo into entsha. Sho njalo izwi likaNkulunkulu, ngicabanga ukuthi kwabaseKorinte ukuthi anehlelwanga, ngazi ngabaseKorinte, anehlelwanga ukulingwa okungenje ngokwabantu bonke, kodwa kubiza ukuthi umuntu nomuntu akhuthazele. Khona into engiyithandayo-ke labazalwane ngoNkulunkulu uBaba. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uBaba uze athi ezwini lakhe, awuyi ukulingwa ngokungaphezu kwamandla akho, usipha amandla angalingani, okungangawe uzokunikeza khona. Ubaba umpostoli ujwayele ukusho ukuthi kuyena i-level lokukholwa liphezulu kakhulu ngoba uNkulunkulu ufuna that higher level of dedication from him ukuze amnikeze higher things ukuthi ayidlulisele kuthina. Angazi kuyangihlula ukuqondisa kahle. Unikezwe ukukholwa okunzima kunokwethu ukuze akwazi ukuthwala izinto ezinzima uNkulunkulu afisa ukuthi ayidlulisele kuthina. Unjalo-ke uNkulunkulu wethu, ngishade naye mina lo baba, kodwa anginikeziwe izinto ezingangezakhe. Like angisho ukuthi nami ngi-expect-eke ukuthi ngenze exactly ngoba umyalezo ofika kuyena awuzungafika kumina until yena azawudlulisele kumina. Nomyalezo ufika kumina kuyena usuke ungaphansi kwe-level alindeleke kulona yena. Angazi noma niyangiqonda bazalwane. Angikho-ke kodwa lapho ekuthatheni isiphambano. Inkosi uJesu-ke ithi ofuna ukuza emva kwami akazidele, athabathe isiphambano. Isiphambano-ke bazalwane asisho ubumnandi. Isiphambano nje, igama nje lesiphambano lisho izinto ey'ningi. Lisho ihlazo, lisho ukuhlukumezeka, lisho ukufa kabuhlungu kwenyama, ukulinyazwa kakhulu kwenyama. Lisho izinto ey'ningi isiphambano. Uma inkosi ithi thatha khona lokho-ke umlandela, uthe kwenye indawo thabatha uhlaka lakho uhambe.
kodwa la uthi thatha isiphambano ungilandele. Kusho ukuthi bazalwane simele ukuthi masihlangabezana nalezi zimo ezishiwoyo la, ukuthi niyakukhashelwa ngabazali, nabafowenu, nezihlobo, nabangani. Abanye benu bayabulawa yibo. Uma ngabe uhlangabezana-ke nesimo esinje, engifisa ukusho namhlanje ukuthi qina eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Akulona iphutha. Kwenzeka khona wena uzoqina eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Kusho ukuthi yilelo zinga alilindele uNkulunkulu Baba kuwe, uJesu Kristu yiNkosi. Ngiyafisa-ke sifunde laphayana ukugcizelela la ekuhlukumezekeni. Sesifunde lapha encwadini Mateyu chapter 10. Bazalwane, sofunda nje uverse 21 no-22. Kufundeka kanje uverse 21, uJesu Kristu yiNkosi. Verse 21. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. Verse 22. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni, lowo uyakusindiswa. Leli zwi liyafana kahle kahle noverse 19 lapha yamithi okhuthazelayo kuze kube sekupheleni, lo uyakusindiswa. Ngalelithi uyakuzuza umphefumulo wakhe. Bese la ngenhla kukhulunywa nje lokho okulapha ekuqaleni 16-17 ukuthi siyahlushwa, siyahlukumezeka kanjani, siyokhaphelana. Manje-ke mangiyibheka lento, iNkosi uJesu la encwadini kaMathewu ukhuluma, utshela abafundi bakhe izinto ezizokwenzeka abantu uma bethatha ivangeli, abantu uma beguqulwa impilo zabo, besindiswa, bephenduka, ukuthi akuzukuba yi-hard road, akuzukuba mnandi, kuzoba nezinto ezenzekayo. Siyayibona-ke kakhulu ziyenzeka. Ngiyafisa nje ukusho ukuthi njengoba emkhulekweni wami kuye kwafika ukuthi mhlawumbe sinikezwa lesi sifundo ngoba kuyeza nakithi, kodwa kakafiki. Sisakubukela kwabanye, sisakubuka kude. Inkosi ayizi ngaxwayisa kungeza ukwenzeka. So bazalwane, ngiyanimema nonke ukuthi siyikhulekele le ndaba. La sizobe sesikhashelwa khona, la sizobe sesivukelwa khona ngabantwana bethu. Abanye sekwenzeka kwadlula, babuya bahlangana bawumndeni bakhonza iNkosi. Ubusisiwe lowo okwazi ukunqoba ngaleyo ndlela, ngoba uma unqobe ngokuthi bazuzekele kuwe, mkhulu kakhulu umvuzo wakho. Ngale kokuthi nje uzuze ukuphila kwakho, kodwa uzuze, wazuzela nomndeni, wawuzuzela ukuphila okuphakade. Babusisiwe labo iNkosi ebenzele kanjalo. Kodwa ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu opha engajakadi, angasenzela sonke bazalwane. uJesu Kristu yiNkosi. Yazi ukuthi sonke siyashushiswa ngemndeni, ngey'ngane zethu, ngefamily, siyashushiswa mhlawumbe ngabazali, sishushiswe mhlawumbe ngontanga yethu, mhlawumbe abangani bethu. Into eyenzekayo le ukuthi kuthiwe nangoke, uma ngabe kuthiwa nje kusekhaya kuhlangene, kumele ngangena wena uthulwe. Kwesinye isikhathi kuthiwe nampo ngcele. Kwesinye isikhathi kuthiwe yinani senenza kakhulu. Kwesinye isikhathi kuthiwa phela kini kaJesu. Nje kushiwo njalo, amagama asebenzayo lawo. Kodwa-ke asidangali bazalwane, singadangali inhlobo, ngoba sitsheliwe ukuthi kuzokwenzeka. Futhi into engiyithandayo kakhulu
ukuthi bangakwenza konke basihlukumeze baze bafune nokusibulala, njengoba lisho leli zwi lithi abanye bayavukelwa bababulale. Ngale kuLuka lithi abanye benu bayakubulawa yibo. Bese lithi uvesi 18 athi akuyi ukulahleka nonwele lodwa lekhanda lenu. Kusho ukuthi uNkulunkulu Baba uyokubiyela ngale ndlela ukuthi uma ngabe kungekho ecebeni lakhe ukuthi wena ifela inkolo, because bakhona ababekela ukufela inkolo, kodwa uma kungekho ecebeni lakhe ukuthi wena uzofela inkolo, kusho ukuthi yena uyokubiyela ngendlela yokuthi ngeke kuthinteke ngisho unwele ekhanda lakho. Athi kumaHubo athi akayuvuma ukuthi unyawo lwakho lushelele. Okulondolozayo akuzila kalali. Kusho ukuthi uyobe kubiyele, uyobe kugade ngeso lakhe ekuhola ngalo. Kuyo yonke leyo ngcindezi uyobe elokhu ekhona. Ingakho engozile engalali, khona uzothi uma usukhala usuwedwa ebusuku athi nginawe mntanami, ngihlezi nawe. Lapho usuphelelwe ubuthongo, ususaba ukuthi bazongingenela bangibulala, athi ungesabi, mina nawe. Athi ungapheli ngisho amandla, mina ngiyakusiza. UNkulunkulu othembekile bazalwane, uNkulunkulu ongalaphuli izwi lakhe. Kungaba mnyama manje, uze wasifanekisela umfanekiso ngama-seasons, izikhathi zonyaka. Wasifanekisela ngobusuku nemini. Wasifanekisela nge-weather ukuthi maliguqubele kusuke kunamafu, kodwa ilanga lisuke likhona ngaphezulu, kusuke ngeyikho ukuthi alikho ilanga. So uNkulunkulu wethu wasifanekisela ukuthi ngempela ungahamba emafini ngesinye isikhathi, kodwa uzophumela ekukhanyeni. Ungangena esiphephweni kwi-storm, kodwa uma uhamba uqhubeka nokuhamba uzophumela endaweni ephephile la kungekho khona i-storm. uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu ongaliphuli izwi lakhe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngifisa ukusho-ke bazalwane ukuthi asilinde sithandaze, asiqwashe sithandaze, singabi nakho ukuthi kwenzeka kwabanye kithina ngeke kwenzeke. Kuzokwenzeka, kodwa into enhle ukuthi kuzofika esiphethweni. Akukho okungapheli okusemhlabeni. Izwi likaNkulunkulu kuphele limi kube phakade. So uma ngabe kuwukuthi mhlawumbe usekuleyo ngcindezi njengamanje, khuleka uqinise. Ungakhulekeli ukuthi ayisuswe inkinga, kodwa khulekela ukuthi abaphenduke bafumane umusa. Abanye benu bakhashelwa ngendlela yokuthi mhlawumbe kubulawe ingane yakhe umuntu, ibulawe mhlawumbe ngendlela engacacile, abulawe mhlawumbe aboshwe, mhlawumbe aqanjelwe amanga aboshwe. Ukuthathe ngokuthi ngilingiwe kakhulu. Mhlawumbe ingane ihluphe nje ibheme ama-drugs, mhlawumbe iphuze utshwala, mhlawumbe ibheme insango, ihluphe nje ingane. Mzalwane, khuleka. Angisho ukuthi ngisho into elula, ayilula. Kodwa kwesinye isikhathi kuye kube khona la ukuthi usukhulume ugadle zaphuka, wakhuluma, wayala, wasola, washaya, wakhuluma ngezwi likaNkulunkulu, wavula inkemba ebukhali esikanhlongothi zombili, kodwa yabukeka engazuthi ayisebenzi. Awukukhuleke nje phela umkhuleko kamprofethi u-Elisha, umkhuleko laphaya kuMakhosi okuqala, uMakhosi esibili, lapho ethi khona inkosi ayikivula amehlo encingo
yayo. Ake sikhuleke lowo mkhuleko wazalwane. Makhosi esifile ukuthi ngifune ukuze ngingakhuluma into engiyicabangelayo. Makhosi esibili. Kodwa lapho u-Elisha wayesezungeziwe, ezungezwe ngaba befuna ukumhlasela. U-Elisha wamane wathi inceku mayiphuma imtshela ukuthi hawu nakho sesizungeziwe, sebelinda ukuthi kuse bese beyabamba. Athi-ke u-Elisha akhuleke nje, athi nje hayi ungesabi, ngeke basibambe. Ngisabona ukuthi u-chapter bani. Athi ungesabi, ngeke basibambe. Ebese inceku imangala ukuthi kusho kanjani lokhu u-Elisha, ngoba phela nakho uyababona ukuthi bagcwele la ngaphandle. Bese u-Elisha akhuleka umkhuleko nje othi, Nkosi, awukuvula amehlo ale nceku khona izobona ukuthi thina sinempi enkulu kangakanani. Nathi-ke bazalwane, kufanele siyikhulume leyo ndaba, siyikhuleke lowo mkhuleko ukuthi abantu laba abaphikisana nathi noma abangaboni ukuthi njengoba sikhonza le Nkosi ephilayo senzani. Ake sikhulekele nje ukuthi abake bavule amehlo khona bezobona ukuthi uNkulunkulu ungakanani imisebenzi yakhe noma ubukhulu bakhe bungakanani. Ngoba uma ngabe thina sizothi Nkosi susa le nkinga phambi kwethu, angeke ize kuze kusuke. Noma sithi mhlawumbe sothi mase kwenzeka mhlawumbe kubiza ukuthi bayabulawa, bayakhishwa phakathi bethu ngokufa, yithina futhi esophatheka kabi. Kungcono ukuthi sikhulekele ukuthi iNkosi ayibavula amehlo ukuze babone ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo sayibonile, kodwa iKumakhosi esibili yona. iKumakhosi esibili. Yebo, chapter bani. Ngizonitshela abazalwane, lokhu ngibheka bese ngiyanitshela. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi sithi mangabe sesimlandela-ke uKristu, sibe nakho ukuqonda ukuthi uNkulunkulu yena ungumvikeli wethu. Sazi ukuthi ngendlela asivikela ngazo uze azi ngisho izinyathelo zethu. Kulaphayana encwadini yeZaga, iZaga 20 verse 24, uthi izinyathelo zomuntu zingezikaJehova, pho umuntu angaqonda kanjani indlela yakhe na? Abese ethi lapha ku-Isaiah 48 verse 17 athi usho kanje uJehova umhlengi wakho ongcwele ka-Israyeli uthi, nginguJehova uNkulunkulu wakho okufundisile, okukusizayo, okuholile ngendlela omele ukuhamba ngayo. Sivikelekile-ke bazalwane, noma ngabe siyazondwa, noma ngabe sibekelwe imigomo, noma ngabe siyahlupheka. Uma nje usubekelwe imigomo, usunqatshelwa, ngena endlini uthi Nkosi akuvule amehlo. Uma ngabe iy'ngane sezigruphana seyihlangana ngawe, usuthi ungena zingakubuki nokukubuka, zingakwazi nokuthi uyini, ziphosa amagama ongazange uyifundise wona umzali, ngena ekamereni uthi Nkosi akubavule amehlo. Uma ngabe izwe lonke selikuphendukela, omakhelwane, abazalwane ukukhonza nabo, nobani bekuphendukela ngenxa yento eyenzekile mhlambe emndenini wakho, ngena endlini yakho uthi Nkosi awukubavula amehlo. Ngoba ngempela abazalwane asidingi izulu, akusilo ukuthi umuntu ahambe yedwa angabi bikho umuntu ozomlandela. Yebo, likumele wena wedwa, kodwa musukubashiya abanye beyesihogweni ngoba wena usuye ezulwini wedwa. Akusindawo yokuba selfish. Asidingi ukuthi sibe selfish ngombuso kaNkulunkulu. Sokuhle ukuthi sibakhulekele besithuka benjalo,
Sibakhule ngoba izwi likaNkulunkulu lithi nibakhulekele bonke, futhi akekho okhethiwe. And ilize lisho lithi ukukholwa kwabantu bonke. Kusho ukuthi umuntu nomuntu kufanele akakholwe, kodwa iqiniso kufanele alifinyelele kuye. Incwadi yasho ukuthi bazokholwa kanjani bengashunyayisiwe. Asishumayeli ngomlomo kuphela, sishumayela nangenkambo. Mhlawumbe omunye uzobuka inkambo yakho, akulindele ukuthi mhlawumbe uma uthi sithe ngale uzokwenza okuphambene, athole ukuthi nje uqondile uthe ngqo. Usumshumayezile-ke lo ozothi nasemnyameni ngimbone elokhu enjalo, nasekukhanyeni naphakathi kwabantu abangamazi ngimbone eyilento ehlala iyona. So bazalwane, asiqineni ekukholweni. Uma sizokhuthazela kulezo zimo ey'njalo, sizozuza ukuphila okuphakade, sizozuzela imiphefumulo yethu ekhaya. Uma ngabe sizobekezela, kuyabiza ukubekezela ekukholweni. Ekukholweni awuhambi nje ngokubona kwakho, futhi izwi likaNkulunkulu Baba liyasiqinisa laphayana kuMathewu chapter 10 verse 28, uMateyu 10 verse 28. Liyasho ukuthi ningabasabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. Ngoba uma ngabe sisaba ozobulala inyama le okuthiwa asizidele, uma ngabe ususidelile noma bayayibulala inyama kodwa umphefumulo usafe, umphefumulo uphephile. Uma ngabe sihamba ngokukhuthazela sizonqoba bazalwane. Ukukhuthazela kuveza ukunqoba, kuyisihluthulelo sokuthi sinqobe. Ngoba kuyasho vele laphaya ivesi lokugcina esilifundile uvesi 19 elithi ngokukhuthazela kwenu niyazuza imiphefumulo yenu. Bese lithi encwadini kaJakobe, uJakobe wokuqala uvesi 12 lithi osisiwe umuntu okhuthazele ekulingweni ngokuba esevivinyekile uyakwamukelisa umqhele wokuphila othenjiswe inkosi kwabayithandayo. Izilingo-ke bangcwele zingasilimaza thina. Siyakhumbula ukuthi khona izwe lithi isono noma sesithathile sizala ukufa. So kufanele sibalekele ukulingwa, ngoba uma sesilingwa siyela ekufeni, kanti sinendlela yokuphepha. Uma ngabe kunjalo-ke bazalwane, asikhuthazeleni. Isikhathi sami sesiphelile. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Asikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho lisibani nasezinyaweni zethu. Siyacela-ke Nkosi usiphe indlebe zokuzwa, iy'ndlebe zikamoya, usiza ubhandishe ubophe Nkosi bonke abahlukumezekile kulesi sikhathi. Abanye bahlukunyezwe yimindeni, abanye bahlukunyezwa ngabaphathina babo, abanye bahlukunyezwa abantwana babo, abanye bahlukunyezwa umphakathi abaphila phakathi kwabo, omakhelwane. Abanye bahlukumezeka esikoleni, abantu abafunda nabo, abanye emsebenzini, abantu abasebenza nabo. Nkosi, awusiphe nje umuzwa wokusidela, ukuze Nkosi konke okwenzeka kithi singakuzwa enyameni, ukuze sizuzele umphefumulo wethu ukuphila. Iba nathi-ke Nkosi, usilondoloze, usibiyele kakhulu kakhulu, sikubone ukukhanya. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Bazalwane, inkosi inibusise. Sesiqalile-ke njalo, siyabhalisa, sibhalisela iphasika. Siyamthemba, siyamkholwa uNkulunkulu Baba osenzela umusa uma engakalilandi ibandla. Sibonane. uJesu Kristu uyinkosi.